uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akahlekwa. Ya, lo nto ngifuna ungayikhohlwa, uNkulunkulu akakhohlwa, uNkulunkulu akahlekwa. Hayi ngoba ethule kodwa uthule. Every time makuzinto enkulu there will be a delay kuwe. Hayi into lakho ayisheshi. That is why uJesu kwafuneka kathi ukuhlala ethuneni. Wayengangena athi cha cha bese yaphuma. Hayi ukuthi ukuhlala. That is why nasesiphambanweni wahlala kwazi kwabantambama. Ah akakahlala abuze ubuhlungu ngoba inkulu lento azoyizala emhlabeni. Every time ubungako bepain bonke abantu abahlukumeza abantu nabantu abangabasiza abantu ama blessings abeza kalula. Bonke abantu abanganasizo lalutho, abantu abanganandaba nama-pains abantu abakaze bayizwe ipain, abantu abakaze balinde. Bonke abantu abanga-appreciate emhlabeni, abantu abangabekezeli, abantu abangakaze balinde, into zabo zeza kalula.